ngazalelwa ngakhula endaweni yasemakhaya. Ukusho ukuthi kwaba isibusiso kakhulu ukuthi kwi-primary ngagcine ngiyicedele endaweni yaseGoli eBinoni, lapho engahlangana khona naleyo nsizwa ngo-2011. Mokuthi kena kukhona uyaziyo le nsizwa noma oba nenhlanhla ukuthi athole le video ungomunye esafunda naye lapha uyayazi leyo nsizwa. Mokuthi kena uyayibona, ngicela ukuthi kena ungidlulisela i-shout out enkulu kuleyo nsizwa leyo. Angeke ngize ngikhohlwe. Lukhulu kakhulu iqhaza iyadlala i-foundation yayo yonke lo msebenzi yokuthi ingoma iqalwa kanjani, yonke leyo nto leyo ugrade 1 wami ngawufunda kuyena. Nompumelelo Mkhwebane, i-stage name sakhe wayeyibiza ngo-Young Rejuvenation. Angazi ukuthi kena ngokwempilo